Ukuphupha impumelelo kuyisigxobo, ngani? Siyagqunywa, mina nawe, ukuba impumelelo ifuna iminyaka, isintu sifikela ngenhlanhla, noma kufanele sibe ngabahlakaniphi ukuze siphumelele. Lokho kuyiqili. Ngithole ukuthi usuku lwakho lungaguquka ngokupheleleyo ezinsukwini ezintathu kuphela, uma usebenzisa izimiso ezibalulekile eziqondakalayo. Kuyazwakala sengathi kuyisihlamba. Lokhu kwenze kwaba khona ukuguquka empilweni yami ngesikhathi ngingenaso lutho nokho ngilahlekile. Uke wabona ukuthi noma uzama kangakanani, kubonakala sengathi awuqhubeki. Kunjengokungathi kukhona isikhundla esibonakali phakathi kwakho nebhaka elifunayo. Kunjengokungathi amandla akudonsa emuva njalo uma uqhubekela phambili. Ngiyazi kahle ukuthi kunjani lokhu ngoba ngikuphile iminyaka. Futhi ngithi amandla ayo akhona, kodwa awukona ezingqondweni zakho. Kufana nomfula onamandla, ogeleza ngokushesha, unembobo yengcebo futhi kwenye ihlombe lobuphofu. Umkhawulo owukhiphayo uyaqondwa ngokuthi ucabanga nsuku zonke. Kuyaphambana, akunjalo? Kodwa cabanga, kangaki uphindaphinda amazwi athi ingcebo ayiwuli emazulwini, anginalo ihlanhla, noma ki akunakwenzeka ukuba ucebe emsebenzini wami. Qinisani, uzizwa njani ngemva kokuphikisana? Ngangesikhathi ngizizwa ngiboshiwe. Ngingene $4 4,000 ngonyaka, kodwa ngibeka imali engamadola $6,000. Kwakunjengokugijima ebhande, noma ngizama kangakanani, angizange ngenze lutho. Ngangikholelwa ukuthi inkinga kwakuyiwo, ukushoda kwamathuba, noma imfundo yami. Kodwa eqinisweni umfula wami omubi wawuhlala unyaka ngamaphupho ami. Ngosuku olulodwa othile wangipha incwadi ethi Phense e-Enriquez. Angikholelwa konke, kodwa ngikholelwa ekukholweni komlobi. Futhi lokho kwanelisekile isinyathelo sami sokuqala. Ngangiqala ukuzibona. Ngabona ukuthi imicabango yami yayigxile ekuphuceni, ezikweletini nasezinseleleni. Khona-ke ngawaqonda, uma ngihlala ngihlanganisa umfula oyiphutha, ukuphila kuzongipha okufanayo. Uke wacabanga ukuthi ukumiswa empilweni yakho kungenxa yokuthi uhlala uhlanganisa umfula oyiphutha. Ukuthi yonke inkulumo mayelana nomholo, uhulumeni, inhlekelele noma isikhathi esincane sikwenza uzizwe unekhono kangcono. Kubuhlungu ukuvuma, kodwa kuyakhulula ukuqaphela ukuthi ungakhetha umfula ozolandela. Ungacabangi ukuthi konke kuguquka ebusuku. Ukuqondisa umfula kudinga ukuzivocavoca nokugcina. Kodwa imiphumela ifika ngokushesha. Ngemva kwesikhathi esisodwa, ngiyeka $4,000 ngonyaka, ngaya $15,000 ngenyanga. Cabanga ngomthelela walokhu empilweni yakho. Cabanga ukuvuka bese ubona ukuthi inkinga ekukhathazayo isiphelile ngoba unemali yokuyixazulula. Cabanga ukuzola kokukhetha ukuthi uzohlala kuphi noma ungasebenzi ngendlela evamile. Futhi nansi inhloso ebalulekile, akuwona ukuhlakanipha noma inhlanhla. Angizange ngibe yihlakaniphi. Kuyilapho uqondisa imicabango yakho emfuleni ofanele. Uqala kanjani? Ezinsukwini ezintathu ezilandelayo, qaphela imicabango yakho mayelana nemali, impumelelo nokuchuma. Futhi uma ubona okuthile okubi, ushintshe ngokushesha ngombono omuhle, ngisho noma kubonakala sengathi kuyisihlamba. Into elula njengokuthi, ngikwazi ukuchuma, noma imali igeleza kimi ngezindlela eziningi. Ungazikhohlisi amandla alomthambo. Kunjengokugibela ngamandla emfuleni ochumayo. Kancane kancane uzobona izimo ezintsha zivela. Abantu abasha, amathuba angalindelekile, imicabango engakaze ize engqondweni yakho. Konke kwakukhona kakade, kodwa awukubonanga ngoba uboshiwe emfuleni oyiphutha. Manje, uma impilo yakho ingashintsha ngonyaka owodwa, njengoba yami yashintsha, yini ekukuvimbela ekuthatheni isinyathelo sokuqala namuhla? Akuyona yini isikhathi sokuyeka ukulwa nomfula nokuvumela ukugeleza komfula okukhipha lapho ufuna ukuya khona? Kukhona umthetho ojwayelekile obusa ukufika kwemali, umthetho wokubuyisela. Awukwazi ukukhohlisa, awuchazi futhi awamukeli izaba. Uqondisa ukuthi imali yakho izoba ngokulingana nezinto ezintathu: isidingo salokho okwenzayo,
ikhono lakho lokukwenza nobunzima bomuntu okukushintsha. Kubonakala kulula kodwa kunamandla. Uma lokho okwenzayo kuwusizo, uma uba muhle ekwenzeni futhi akekho ongenza njengoba wenza, imali izofika ngokuqinisekile. Abantu abaningi bakholelwa ukuthi abazisiwa ngoba inkosi ayibona, imakethe ayilungile noma isimiso asikusizi. Kodwa awudingi ukukhathazeka ngezinye izinto ezimbili zomthetho. Isidingo salokho okwenzayo sikhona kakade, nobunzima bokuthola umuntu oluqondene nalo buyoba umphumela wemvelo uma ugxila kukunye okulawulwayo, ikhono lakho. Kwadingeka ngikufunde lokhu ngokuzivocavoca. Kwakukhona isikhathi lapho ngikhungatheka khona umsebenzi ngamunye. Amafactory, iziteshi zegesi, imisebenzi yesandla. Ngangizizwa ngiboshiwe emisebenzini engenalo ikusasa, ngikholelwa ukuthi izwe alizange lingiphe amathuba. Kodwa uma ngizinikele ekuthuthukiseni, ngisho nasemisebenzini elula kakhulu, ngabona ukuthi amasango eqale ukuvula. Akubanga imakethe, kwakungimi. Zibuze, ugcina isikhathi esingakanani ngosuku ukuthuthukisa lokho okwenzayo? Zingaki izincwadi ofunda ngenyanga emagagwini akho? Zingaki izikhali ezintsha oziqeqeshwe unyaka odlule? Izibalo zibonisa ukuthi amaphesenti 70 abantu bayeka ukufunda nokufunda ngemva kwesikole noma emanyuvesi. Akuyona into engaqondakali ukuthi abaningi baphila ngezinkinga zezimali. Ongaqhubeki umisa. Futhi lowo omisayo uba oqondene naye. Bheka uSteve Jobs. Lapho exoshwa e-Apple akazange ayeke. Wathuthukisa imicabango yakhe, waqamba amaphrojekthi amasha, wabuyela ngamandla futhi wahlaziya hayi nje inkampani, kodwa nezwe. Waqonda umthetho wokubuyisela, akuwona into abayithathayo, kodwa yilokho okukhula kuze kube yilapho ungakashintshi. Bheka eduze kwakho. Bangaki abantu abakhononda ngemali, kodwa abagcina isikhathi esisodwa ngesonto ukuthuthukisa lokho abakwenzayo. Kunjengokufuna ukuvuna ngaphandle kokutshala. Umthetho wokubuyisela awuvikeli ukukhala, uvike imiphumela. Futhi nansi iqiniso elibuhlungu, uma unganelisekile ngemali yakho, yingoba usengcono ngokwanele imakethe ukuze ikuthande ngokukukhokhela. Lokhu akukunciphisi ukubaluleka kwakho njengomuntu, kodwa kubonisa ukuthi kufanele ugxilephi amandla akho. Ngithole ukuthi ukuncintisana okucabanga kwakukukhohlisa. Ukukhuphisana kwakungimi. Inhloso yami yaba ukuthuthuka kancane insuku zonke. Futhi uma ngiqaphela, bekungabalulekanga ukuthi ubani obekungami. Ngangiyedwa, futhi lokho akekho ongakuthatha kimi. Manje, izinsuku ezintathu, khetha ikhono elihlobene nomsebenzi wakho noma inhloso yokuphila bese uzibophezela ekuthuthukiseni insuku zonke, ngisho noma imizuzu engama-30. Ekugcineni, bheka ukuthi ukhule kangakanani. Akuwona amandla okuyisebenzisa ngaphandle kokubona ushintsho, ngoba umthetho wokubuyisela awuhluli. Ngakho, uma konke kuncike ekuthuthukeni kwakho, akunangqondo ukukhononda noma ukulindela ukuthi okuthile kuguquke ngaphandle. Amandla asezingalweni zakho. Uyakulungele ukuba muhle kangangoba ungakwazi ukushintshwa. Ugibe olukhulu ukukholelwa ukuthi ukuthengisa isikhathi ngemali yindlela kuphela yokuphila. Lokhu yiyona modeli esiyikhululile, funda, thola umsebenzi omuhle, sebenza kanzima, thola imali ngehora, inyanga noma umsebenzi. Kodwa kukhona inkinga, isikhathi sinqunywe. Unemahora angama-24 ngosuku, futhi noma ubenza kahle kangakanani, kuzofika isikhathi lapho awunawo amanye amahora okuthengisa. Lokhu yiqiniso elibuhlungu eliwuqombela amaphesenti 95, futhi ngenxa yaleso sizathu bahlala belwa impi engenapheli. Ngiyazi kahle leli qiniso. Ngangithengisa isikhathi sami ezitesheni zegesi, amafactory, emisebenzini ephindaphindwayo, ngikholelwa ukuthi umzamo wawuzothuthukisa. Kodwa amanani amaningi engangiyinikeza, ngiyaphatheka kakhulu futhi ngikweletha. Kunjengobhande, uyaluma kodwa uhlala endaweni efanayo. Mangaki amahora uzizwe kanjalo. Uphumula kanzima, ubuya ekhaya ukhulu kakhulu, futhi ngenyanga yokugcina awukwazi ukukhokhela izikweletu. Iphutha ukukholelwa ukuthi isikhathi kuphela ingxenye eguqukayo.
Uma ukholelwa kulokho, yamukela umkhawulo wemali yakho. Futhi lowo mkhawulo awusiwo owokuchuma uwengqondo. Othengisa amahora ngemali akunakwenzeka ukuphila khona imali igeleza ngezindlela eziningi. Ngakho-ke, bahlala bevalwe ngesixuku sokunganeliseki. Bekholelwa ukuthi ukuphela kwendlela ukwanda komholo noma amahora engeziwe. Kodwa ngisho nokukhulu kunemikhawulo, futhi umzimba womuntu awukwazi ukusetshenziswa unomphela. Cabanga ngabantu owaqondene nabo. Bangaki abaphila ngezikhathi zokusebenza, imisebenzi ephindwe kabili, izinto ezingeziwe? Bahlupheka ukuphila, umndeni, ukuphumula, kodwa kanye nokuba khona babo bathola impilo yochuma. Uma le modeli isebenza, akusona yini iqiniso ukuthi abaningi besele bacebile, njengoba abaningi belandela le ndlela? Uthetha ukuthini? Ukuthengisa isikhathi ngemali yindlela elinganiselwe ekukugweba ekuqedeni. Kwakuyilapho ngiqaphela lokho lapho ngishintsha khona izinga lami. Ngaqonda ukuthi kwakudingeka ngenze inani elingaphezu kwamahora ami. Lokhu akusho ukusebenza kancane, kodwa ukusebenza ngokuhlakanipha, ukutshala imali ekuqeqeshweni nasezindleleni ezongivumela ukuba ngenze ileverage. Cabanga ukuthi unemali egeleza ngisho nalapho ulele. Kuyoba njani ukuvuka uthole imali ngaphandle kokuba khona? Lokhu yiyona mehluko phakathi kwalowo othengisa isikhathi nalowo ofuna izindlela ezintsha zokwenza ingcebo. Nansi inselelo, ezinsukwini ezintathu ezilandelayo, njalo uma ucabanga ngemali, zibuze, lokhu kuncike ngokuqondile esikhathini sami noma kungasebenza ngaphandle kwami? Uma kuncike esikhathini sakho, kuyigibelo. Uma ucabanga ngezindlela zokwenza inani ngaphandle kokuba khona kwakho okuqhubekayo, useqale ukuphula umfula obopha amaphesenti 95. Ngikhumbula usuku engikubona khona lo mehluko. Ngangikhathele futhi ngaqaphela ukuthi uma ngigula, konke kuyaqeda. Akukho ukuphepha, akukho ikusasa. Kwakubuhlungu, kodwa futhi kwakhulula. Ngaqaphela ukuthi kwakudingeka ngifune enye indlela. Futhi leso sinqumo savula umnyango kakhulu ngikufinyelele. Ngakho-ke, uzothengisa nini amahora okuphila kwakho ngemali embalwa? Uzobuye uthole nini ukulingana olulahlekile, ngoba isikhathi asikhulu? Umbuzo awuwona ukuthi ngingasebenza kangakanani, kodwa uthi ngingenza kanjani imali ibenze kimi, kunokuba yisigqila sami. Kukhona enye indlela, ukutshala imali ukuze uthole imali. Abantu abathathu kuphela abangu-100 benza lokhu ngokuqondile, futhi akuyona into engaqondakali ukuthi baphila ezingeni eliphezulu. Ngesikhathi abaningi bethengisa isikhathi, laba bantu bafunda ukwanda kwemali yabo. Kodwa iminingwane abantu abaningi abayiboni, ukutshala imali akuwona ukuba nemali eningi, kuwukwazi ukuyanda kanjani. Ngithole abantu abaningi abasebenza kanzima, bagcina futhi, uma beqoqa kancane, bazama ukutshala ngaphandle kolwazi. Uyawazi umphumela? Balahlekelwe konke. Hayi ngoba ukutshala imali akusebenzi, kodwa ngoba bakholelwa ukuthi ukufaka imali endaweni ethile futhi kulindele izimangaliso. Kunjengokugibela indiza ngaphandle kokufunda. Umphumela uyisiphepho. Iphutha eliqhelekile ukukholelwa ukuthi ukuqoqa imali kwanele. Akuyona. Uma ungazi ukuthi ungenza kanjani imali iqhubeke ngokuhlakanipha, iyabaleka. Yilokho okwenza izinkanyezi nezibonakaliso eziningi, ngisho nalapho zithola izimali eziningi, zabampofu. uMike Tyson, isibonelo, uthole $3 angaphezu kwezigidi ezintathu, kodwa ulahlekelwe cishe konke ngokungaqondi izimiso zokwenza nokulondoloza ingcebo. Akubalulekanga ukuthi uthola malini, kubaluleke kakhulu ukuthi ucabanga kanjani nokuthi wenzani ngalokho olukufumanayo. Manje, cabanga ngoWarren Buffett, omunye wabatshali abakhulu emlandweni. Akazange acebe ngokusebenza amahora amaningi, kodwa ekuqondeni ukuthi unganda kanjani isenti ngamunye. Wafunda ngokushesha umthetho obaluleke kakhulu, akuwona ukuba uthola malini, kodwa yindlela yokwenza imali isebenzele wena. Mhlawumbe ucabanga, kodwa anginayo imali eyanele yokutshala imali. Lokhu yilona bango eliqhelekile. Futhi ukukholelwa kulokho yilokho okuhlala abaningi.
Isenzo sokutshala imali aliqali ngezimali ezinkulu, liqala ngengqondo. Uma uqonda ukuthi yonke irand ingaba yimbewu, uqala ukuphatha imali ngendlela ehlukile. Futhi akuyona nje imali noma izakhiwo. Ukutshala imali kungasho ukuthola ulwazi, ukwenza iprojekthi encane ehlangothini, noma ukusebenzisa ingxenye yalokho okufumanayo ukuvula izindlela ezokwenza ukuphendula. Ngingenaso lutho. Ngangikweletha, ngingenaso ithemba. Uma ngilindele ukuqoqa imali eningi, ngangisaqhubeka ngilindele. Kodwa uma ngafunda ukuqondisa imali encane, ngabona ukuthi umdlalo awuyona usayizi wokutshala imali, kodwa ucacile yiyona. Ucwaningo lwamuva lweYunivesithi yaseStanford lubonise ukuthi abantu abafunda imfundo eyisisekelo yezezimali banamathuba angaphezu kwamaphesenti 60 okwandisa imali yabo phakathi nokuphila. Lokhu kuqinisekisa ukuthi akuyona inhlanhla, ulwazi olusetshenziswayo. Uma ufunda ngezimali, uyahlala ukhulu ngokwaneliseka ezweni lapho abaningi balahlekelwa yibo ngokungaqondi ukuphatha imali. Futhi nansi into enamandla, iqiniso nje lokuthi uyayizwa lokhu selikubeka phambi kwabaningi. Ngoba amaphesenti 95 abantu abayeki ukucabanga ngokutshala imali ngokunengqondo. Bayachitha, balahlekelwa, baphinda amafomethi futhi bakhononda ngesistimu. Kodwa amaphesenti 3 aphezulu aphule leso sikhungo futhi afunde ukwenza imali ikhule. Ngakho, cabanga, uma abantu abathande izigidi balahlekelwe konke ngokungaqondi lezi zimiso, kungenzekani ngalabo abangayinaki leli lwazi? Futhi impilo yakho izoba njani uma uqala ukubona wonke amathuba njengengcebo eyanda? Kukhona iqembu elincane kakhulu labantu abathanda ukwenza ingcebo, futhi kulapho uguquko olukhulu luqala khona. Amaphesenti kuphela abantu basebenzisa le ndlela, kodwa bahlanganisa amaphesenti 95 emalini yonke egeleza ezweni. Akuyona into engaqondakali, akuyona inhlanhla, akuyona imilingo. Leli qembu liqonde into elula futhi enamandla, imithombo eminingi yemali. Abaningi badida lokhu nemisebenzi eminingi. Kodwa ukusebenza ezindaweni ezimbili, ezintathu noma ezine akuyona ukuba nemithombo eminingi yemali, ukuphatha umzimba ezindaweni eziningi. Isekhulu eliqinisile ukwakha imisele yemali ezimele, ehlala igeleza ngisho nalapho ungekho. Lokhu kusho ukwakha izinhlelo, amabhizinisi, izinto ezibonakalayo nezinto ezisebenza ngawe. Kuyona mehluko phakathi kokuba yisigqila sesikhathi nokubekela isikhathi ukusebenza ngawe. Ngikufundile lokhu cishe ngengozi. Ekuqaleni ngifuna imali ekhokha izikweleti zami. Kodwa lapho ngiqaphela ukuthi umthombo ungasebenza ngaphandle kokuba khona kwami, ngicabanga, uma ngenza nenye, kancane, ngakhela imodeli lapho, ngesikhathi nginika inkulumo, ezinye imithombo yemali isebenza. Angisebenzi ngomthombo owodwa. Lokho kwaba yinguquko engiphe uhlobo lokuqonda. Misa ucabange, mangaki amahora ukhulelwe ukulahlekelwa umsebenzi wakho? Mangaki amahora inhliziyo yakho iqhubekile ukucabanga ngokuthi uzokhokhela kanjani izikweletu uma kuphela umthombo wakho wemali uqediwe? Lokhu kwenzeka ngoba uhlala uncike kokukodwa. Nanoma iyiphi istructure esekelwe kukho kuphela kunzima ukwehla. Uma udala imithombo eminingi yemali, okuthile okuhle kwenzeka, ukukhathazeka kuyahamba. Awudingi umholo owodwa, ikhasimende noma ithuba. Unezinketho futhi inkululeko ivela ezinkethweni. Yilokho okwenza abacebile kakhulu bangaphili ngokwesaba, ngisho nalapho kunzima khona. Bayazi ukuthi uma umthombo uyancipha, abanye baqhubeka bephila. Beka u-Oprah Winfrey. Akazange azibeke ngohlelo lwakhe lwe-TV wakha amabhizinisi, amamagazini, izinkundla zedijithali, ubudlelwano obuhle. Yilowo nalowo umzamo waba umthombo wemali ozimele futhi ndawonye bakha umbuso. Uyimfihlo hayi ukusebenza amahora amaningi, kodwa ukwahluka ngokuhlakanipha. Futhi nansi inhloso ebalulekile, namuhla kulula kunanini ngaphambili ukudala imithombo eminingi.
Ngo-internet, ungakha amabhizinisi edijithali, utshale imali ezindaweni ezahlukene, udale imikhiqizo, unikeze izinsizakalo ezilula, noma usebenze ngokuthengiswa kwe-affiliate. Umngcele awukona emathubeni angaphandle, kodwa ekunameni kwakho nokuzenzela. Uma ngiqala ukwandisa imithombo yami, ngaqaphela ukuthi angidingi ukuba ngingumchwepheshe kakhulu. Ngingaba nabalingani, amaqembu, abasebenzi. Lokhu akuzange kwandise nje imali yami, kodwa futhi kwasusa isikhathi sami. Ngoba imithombo eminingi yemali ayisho ukukhathazeka okuningi. Kusho ukwanda kwemiphumela ngesikhathi uqondisa lokho okubalulekile empilweni. Manje, yenza umthambo olula. Cabanga ngempilo yakho namuhla ngaphezu komthombo owodwa wemali ongasebenze nawo kakade. Hawu, bazalwane. Ngingathanda ukuxoxa ngokucebeka, ngokuthi ungaphila kanjani impilo engcono ngokuthi uqonde ukuthi izinto ziyashintsha. Ucabanga ngamarandi ambalwa kuphela, mhlawumbe amakhulu ambalwa, kodwa cabanga ngokuthi lokho kungakwenzela ini. Kungaba njengokuphumula emzimbeni nasemqondweni. Manje, cabanga ngemithombo yemali emithathu, noma ine, noma emihlanu. Impilo yakho ingashintsha ngokushesha nje. Kungaba yikho kanye umehluko phakathi kokuphila ngokwesaba nokuthi konke kuyaphela, nokuthi unethemba lokuqhubeka nokukhula. Ukufuna ingcebo iqala lapho uqonda ukuthi ukuthembela emthonjeni owodwa wemali kufana nokuzibopha ngentambo. Ukuba nemithombo eminingi yilokho ukuzibopha ngentambo enkulu. Izwe liyashintsha, bazalwane. Akufani neminyaka eyishumi, 20, noma 50 edlule. Izinto zihamba ngokushesha, kangangoba abantu abaningi basala behluleka ukuqonda. Njengoba uToffler athi, ongenalwazi kuleli khulu leminyaka aliyena lowo ongafundi noma ongabhali, kodwa lowo ongalambi ukufunda, ukuyeka ukufunda, nokufunda okusha. Lokhu kuyiqiniso impela. Abantu abaningi bagxile ezindinganisweni zasendulo. Bafundiswe ukuthi impumelelo iwukufunda, uthole umsebenzi oqinile, usebenze iminyaka eminingi, bese uphumula. Kodwa, bheka ngokujulile, bangaki abantu abalandele le ndlela kodwa baphila ngokukhathazeka, ngezikweletu, noma benganelisekile? Bangaki abaphumelela emsebenzini, kodwa bathola ukuthi abanayo imali eyanele yokuphila? Akulona iphutha labantu, kodwa inkinga iwukuthi izinto ziyashintsha, yize abaningi beqhubeka besebenzisa izindlela zasendulo. Mina ngokwami, ngishiye izinto eziningi ezingangilethela ukuphela. Lapho ngishiya izifundo, ngacabanga ukuthi sekuphelile, ukuthi ngingenalo ikusasa ngaphandle kwesitifiketi. Kwaba buhlungu kakhulu. Ngangingumuntu ongalindelekanga ukuba abe nempilo engcono. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi, ngabona ukuthi imfundo ayikho kuphela ekilasini. Ivela lapho ufunda okudingekayo ukuze uphumelele. Ukuyeka ukufunda kwakubalulekile, kufanele ngiyeke umbono wokuthi abantu abanamagugu kuphela bangacebeka. Ukufunda okusha kwangibonisa ukuthi okubalulekile iwukuzikhandla, ukufunda okusha, nokusebenzisa lokho okufundile. Izwe namuhla lidinga okunye. Ukuzinza, ukuqamba, nokuvula umqondo ezintweni ezintsha kubalulekile. Abagxile ezintweni zasendulo bayashiywa. Cabanga ngezinkampani ezinkulu ezazilawula izimakethe, kodwa zaphela ngoba azizange ziguquke. iBlockbuster, isibonelo, yayinkulu, kodwa yalahlekelwa yizinto ezintsha. iNetflix, eyaqala incane, yaqonda izinto ezintsha, yaba yiqhawe. Umehluko awuyona ukukhulu, kodwa ukufunda nokuguquka. Lokhu kuwumqondo oqondile empilweni yakho. Uye wakubambelela kangaki kulokho okushiwoyo, ngiye ngenza kanjalo, noma lokhu akusebenzi kimi? Lapho usho njalo uvala amathuba. Uqinisile ukuthi kungakhathalekile ukuthi uyazi ini noma unayo ini, uma ungafuni ukushintsha indlela yakho yokucinga, uzohlala usendaweni eyodwa. Ucwaningo lweHarvard Business School lubonisa ukuthi abantu abafunda ngokuqhubekayo banenzuzo enkulu. Lokhu kubonisa ukuthi ingcebo ayikho ekuphindaphindeni okufanayo, kodwa ekuzitshengisweni njalo. Lapho uvula umqondo wakho ezintweni ezintsha, uyakha ithuba. Ngikwazi ukuthi ukushintsha kuyabangela ukwesaba. Kodwa yini eyingozi kakhulu?
Ukuqhubeka ngezindlela ezingasebenzi noma ukuzama okuthile okusha. Ngiyaqhubeka nokuzimisela ukufunda. Ngiyazi ukuthi izinto ziyashintsha, uma ngingashintshi nami ngizoshiwa. Lokhu kuwumehluko phakathi kokuphila kahle nokuphila kuphela. Ingcebo ayisiye kubantu abanamandla, kodwa kulabo abaguqukayo. Cabanga uma uzinikezele ukufunda okuthile okusha ezinsukwini ezilandelayo. Kungenzeka yikhono ledijithali, noma ukutshalwa kwezimali, noma ukuthuthukisa amakhono akho okuxhumana. Uzobona ukuthi unamandla amakhulu. Umbuzo awuyona ukuthi izwe lizoqhubeka yini lishintshe. Umbuzo uthi, uzoshintsha nawe noma uzobambelela ezintweni zasendulo? Akuyona isikhathi, akuyona inhlanhla, kodwa indlela yakho yokucinga, ukufunda, nokwenza. Ungaba ngumuntu onethonya noma ongenalo. Lokhu kubalulekile. Uma ufuna ukuqhubeka kule ndlela, ukufunda okusha, ividiyo elandelayo izokubonisa indlela. Ngiyabonga.